iKaizer Chiefs ibhekene nombango onzima ngomdlali wePolokwaneCity uOswin Appollis okunamahlebezi ukuthi uhehe iqembu laphesheya kwezilwandle. Amakhosi aphuthelwe umdlali weBafanaBafana ewindini eledlule lokudayiselana ngabadlali yize ayisebeke phansi imali ngalomdlali kwiPolokwaneCity. Nakubo Appollis neqembu lakhe bedumele ngokuthi lo mdlali akakwazanga ukusuka kuRise and Shine, kodwa okuncomekayo ukuthi uAppollis usalokhu esebenza kahle. Udlale into ecokeme ngesikhathi behlula ngo-3-2 iMarumo Gallants kowe-culling knockout ngomgqibelo. Umthombo othembekile uthena kuba iKaizer Chiefs isamfuna lo mdlalo oneminyaka engu-23 ubudala, kodwa amaqembu aseNyakatho Africa nase-Europe nawo ayazulazula afuna ukusayiniswa kwakhe ngenxa yendlela adlale ngayo emdlalweni yokuhlungela i-Africa Cup of Nations. iKaizer Chiefs isezingeni eliphezulu ngendlela ebhekana ngayo ngokudayiselana ngabadlali, futhi izophinda idlule imigudu efanele uma kuvulwa iwindi. Kodwa namanye amaklabhu akhombisa ukumfuna u-Appollis, kuqinisekisa umthombo osondelene nalo mdlali. Ngeke ngikwazi ukusho ukuthi yiliphi iqembu e-Europe elimfunayo ngoba kusasekuseni kakhulu ukuthi ngingakusho, kodwa akukhona e-Afrika kuphela lapho afunwa khona. Ekupheleni kosuku iPolokwaneCity izoba nezwi lokugcina ngoba unenkontileka nayo. U-Appollis ubemantaniswa neKaizer Chiefs neMamelodi Sundowns ku-PSL, kanti izinkunzi zaseTunisia i-Experience kanjalo ne-MC Algaz yase-Algeria, kodwa akukho okuphumelele.